Sawubona guys and welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for tuning in. Angazi guys noma usuyavela yini super thanks laphaya. Ngabe kuwukuthi ubona super thanks ngicela ukuthi uklikhe lapha ku super thanks ukuze sizokwazi ukuthi sikhulise i-channel yethu bafethu. If kuwukuthi umusha kwi-channel please do subscribe. Ngabe kuwukuthi usuyabuya niyazi guys siyakhomenta, siyalike, siyashare. Ungakhohlwa nokuklikha i-notification bell ukuze ngaso sonke isikhathi mangabe kuwukuthi ngenza ama-videos ube uqala ukuthi uthola ama-notification. Without wasting your time, another day, another story guys. So isitori sethu namhlanje sibhaleliwe usugeli lungi ukuphi ngishawa amantombazane azamfaka upelepele qele. Hayibo. Usugeli-ke hayi ngangisafunda e-high school. Uthi ngangifunda e-high school ngifunda kude nasekhaya. Uthi so mangifunda kude nasekhaya nje I was bullied nje kakhulukazi abantwana abaningi ayengangithandisisi. Nanokuthi vele angiyena uyabo isikole sasisendaweni yabo zonke ingane mazazana kuwena wedwa nje ungaziwa endaweni. Uthi-ke ugesi so nje kwaba naleyo nto nje ukuthi abantwana kule sikole awangithandisisi. Ngiphe ukuthi hayi anginankinga mina ngizile vele ukuzokwenza abangani nami ngizokufunda. So I end up being friends with this one guy. Uthi lo guy lo sazwana naye ngale ndlela yokuthi kwakude esikoleni ngiwalk amanye esikoleni. So this guy wayezohlezi ezongiphelezela hlampe angishiye halfway abuye yabo because vele abafana abazi bayayithanda ukuhamba. Uthi ngaso sonke isikhathi nje ngihlezi ngihamba naye lo mfana yabo nje kuyathiwa nje ukuthi ngumngani wakhe sengize ngaba ngisho nawe umngani nabanye abangani bakhe abafana yabo but uyena best friend wami. Uthi hayi okay cool. Hayi uthi ngelinye ilanga. Oh uthi mengihamba nawe mfana ngiyabona nje ukuthi usenakho yena ubehave sokomuntu wami yabo. But asiyikhuluma into kanjalo akaze ngishele nami angimbuki ngalelo but nje uyakwazi ukubona umuntu bangabe senalokho nje ukuzenza ukuthi hayibo mhlawumbe mebona abantu ekudlalise or akuphathele ubhakha ngelinye ilanga yabo. Uthi hayi still nginokuthi nje okusalayo angithandani naye futhi okusalayo akaze esho lutho. So whatever engicabanga mhlawumbe umqondo wami uyangideceive yabo. Uthi hayi okay fine. Uthi hayi kuhamba isikhathi yabo nje ngibona abangani bakhe abasanginameli. Sewumngani wami ngedwa nje yabo. Abangani bakhe nje abasayingeni indaba yami abasakhulukhulumi nami yabo. Hayi ngize ngibuze mina ngithi mina hayibo. Yabo ngibabuza abangani bami ukuthi hawu yini kanti sabangani guys bengasho lutho abangani bakhe. Umuntu nje sengizwana nawe yena yedwa abangani bakhe abasasondeli eduze kwami yabo. Hayi uthi ugeli nginganaki futhi still. Uthi hayi sambe yabo nje ngisho kukhona umuntu ongikhulumisayo umfana nje ubona useyabaseleka ugayi. Yabo nje usenesicefana nje. Uthi hayi okay fine kanti ugayi unentombi la esikoleni. Intombi yakhe nje ayaziwayo ngisho nakubo yaze yahamba yayoqo. Uthi mina ngiyazi yonke leyo. Nazi ukuthi ugayi usingili ngihlezi nje ngiphelezela anginankinga futhi. And vele angithandani nogayi yabo. Uthi hayi kuhamba isikhathi ngithi ngiphuma esikoleni ngiphume ngilindwa amantombazane. Uthi nje i-crew yamantombazane abantwana amaningi abo abantwana basendaweni eyodwa wonke ehlangene ngawo ukuthi nje uyajwayela uyasijwayela. Uthi ngiqale ngiyabajwayela yabo. Uthi ngaleyo langa umfana akekho angibani nokuthi wayeyephi noma wabaleka ngoba azi vele ukuthi iy'tofu zi-on angazi. Uthi umfana vedane angishiye. Uthi uma engishiya umfana uthi umfana ngalelo langa angangiphelezeli yabo. Uthi okay fine futhi nami anginandaba vele kwakuke kwenzeke ngihambele ngedwa ngijwayele nje ukuhamba and kuyi-distance ngekhaya. Uthi hayi mengiphuma nje nawo amantombazane angitshela ukuthi ngiyajwayela were namhlanje-ke ngithole ongqethi abafana nami. Uthi nje hayibo angipikela amantombazane. Uthi lapho ngiyadunyela ukuthi kazi kwenzakalani. Uthi hayi kuthi kusuka kuthiwe ngithi ngicela ukuhamba bafethu ngihlala kude mina bese sizokuphelezela. Uthi hayi ngihambe uthi lamantombazane labo noma ebanga umsindo la esangweni awabanga umsindo serious ukuthi kuze kubonakale ukuthi ngizoshawa or ngizokwenziwani yabo. Bayangipikela nje bese bazokuphelezela. Uthi mengihamba yimi ngedwa engihlala kule ndawo ekude ngisho ngihamba nalo mfana but bakhona abantu phela endleleni but hhayi abantu abaphuma esikoleni yabo. Uthi hhayi ehambe nabo amantombazane uthi ahamba ayangigiva akathele uthatha amadoda abantu. Uthi kodwa futhi ayangibhinqa awasho isitori esigcwele ukuthi wena uthandana nosibani yabona nani cha. Wonke futhi ayakhuluma ngibona ukuthi uyena bani engixabene naye kahle kahle kule. Wonke umuntu kuthiwa nje ujwayelana nabo wena uyathanda ukuthatha amadoda abantu yabo manje angiqondi ukuthi uyena bani lo engimthathelile uma kuwukuthi ngithatha indoda yomuntu yabo. Uthi ugeli hhayi ngihambe. Uthi lapho angikaze ngibe nanendoda empilweni yami ngisayiphethe kahle nje angikaze ngize ngilale nomuntu wesilisa empilweni yami. Hhayi uthi ugeli ngilentuzeke-ke ngihambe. Uthi ngiqhubeke ngihambe isikhathi ngicane ngingeke ngihambe. Uthi hhayi bese siyafika kwenye indawo nje eyayinamahlathi yabo.
Uthi uma sifika kuleyo ndawo amantombazane elahle ubhakha phansi. Uthi uma belahle ubhakha phansi, hayi bo cha ngizoshaya cause ngase nginethemba lokuthi hayi bazohamba bepika kanje mhlawumbe ngize ngiyofika ekhaya but ngiyabona ukuthi siyashintsha manje indaba. Uthi belahle ubhakha lapha bethatha ubhakha wami bewutshinge lapha. Uthi hhayi mese yeza lo yedwa ethi wena ucathi ngisilima mina. Uthi ngithi mina ngobani? Uthi ethi wena ujola nomuntu wami niyaphelezelana la, hlezi ngizwa kuthiwa niyaphelezelana, ungenza isilima. Ethi umuntu wakho, umuntu wakho mina angimazi nokuthi ubani umuntu wakho and mina angijoli. Usenza iy'lima, lokhu uhleli uthi awujoli kanti ujola namadoda ethu. Wena ngiyazi ukuthi uthandana nomuntu wami. Umuntu wami wasendela bonke abangani bakhe wabatshena ukuthi ehene bengaphinde besondele eduze kwakho because wena usuthandana naye. Hayi bo. Number 2, waze waba-prove-ela isithombe kwakhona isithombe owabasendela sona nishuthane nobabili nishaye iselfie. Ugeli uyasazi isithombe uyasho ukuthi sasuke siyishuthele mhlawumbe sishuthe siyiphosele uthi but just as a friend yabo. Uthi hhayi ngithi mina hhayi uma kuwukuthi ushuthi bani bani shame khohlwa geli ngeke angithandani nalo bafana, lo bafana nje is like a brother to me. Bethi usenza iy'lima ulala nendoda yethu lokhu uthi is like a brother. Uthi ngithi nje angikwazi nje ukulala nomfana ngiyamthuka. Uthi hhawu isho impama ingishaya intombazane. Uthi ngithi ngiyaphindisela amantombazane wonke angingenelele yezwa. Uthi angishaya amantombazane. Uthi angishaya amantombazane. Uthi angishaya. Uthi bakhipha ilentuzana. Uthi angishaya ngangingcola ngaba mahliphihliphi kwadabuka i-shit. Uthi yabo lento yokuthi abantu bekushaya ugcine ungasakwazi nanokuphindisela usulokhu uthe kanje. Uthi angishaya amantombazane. Uthi mase ngishaya amantombazane alentuza angilalisa phansi. Uthi angilalisa phansi asilale umise amadolo njengoba usuke ulele molele nendoda yethu. Hayi bo, uthi ugeli ngiyixoxa ukuthi hayi bo la mantombazane anjani. Uthi hhayi asuka lapho lo yedwa wakhipha-ke lo uyena umeyili lo mnikazi wendawo. Wakhipha isitsha, yabo le sitsha guys lesi esifakwa o-garlic bani labo pelepele abafakwa phakathi. Uthi wakhipha leso sitsha leso sigcwele upelepele yezwa. Uthi kwathiwa khumula iphedi. Uthi hayi bo ngathi guys ngeke. Uthi bangishaya kwathiwa khumula iphedi. Angithi uyakwazi ukulala nabafana, awukwazi ukulala mase sithi lala lapha. Uthi kwathiwa khumula iphedi umise amadolo. Uthi ngalikhumula guys ngawamisa amadolo. Uthi amantombazane angifake upelepele le phakathi. Uthi yo lapho kufuthani uthi ngakhala uthi ahleka ahamba angishiya amantombazane. Uthi ngavuka ngagqoka uthi kwakuthi angihlanye ngigijime. Uthi omunye bawufaka ey'nqeni omunye bawufaka ngaphambili. Uthi kwakuthi angihlanye ngigijime uthi ngafika ekhaya ngikhala yezwa yini. Uthi ngiyakhala ngizosho kanjani ekhaya ukuthi okokuqala ngishayela umfana ngoba vele lo mfana vele ngiyahamba naye. As much as ngingathandani naye but ngiyahamba naye lo mfana. So wonke umuntu uyazi ukuthi kujwayele ngisho abantu bangasekhaya bake behlangane nami ngihamba naye yabo. Uthi yo ngifuthelwe ngibone kahle ukuthi ngiyashona. Uthi ngifike ekhaya ngikhale ngingasho isigwilo. Uthi kuthi fu kanzima guys. Uthi ibuhlungu leya nto leya. Angiwazi la mantombazane ayitshela ukuba leya-torture kodwa nje iyi-torture. Uthi hhayi ngifike ekhaya ngiyakhala ngifike ngitshele uma ukuthi hawe ma, uthi bengithathe ekhaya ngiyise esibhedlela. Uthi uma ngiyise esibhedlela kuthiwe kwenzakaleni. Yabo indaba ibe serious kuthiwe kwenzakaleni. Athi ebuze odokotela ukuthi kwenzakaleni because this is dangerous. Le nto le ingakukhozela ngisho izifo ongazazi. Sifuna uku-find out ukuthi kwenzakaleni. Uthi ugeli ngisho ukuthi amantombazane befuna ukungishaya angishayile kahle kahle because kwakubonakala nokuthi ushayiwe emzimbeni yabo neshezi kudabukile. Wakhuluma nje iqiniso sangishayile amantombazane kwalentuza but wangayisho i-reason. Washo ukuthi angishayile amantombazane angifake upelepele ngaphansi. Uthi ugeli hhayi okay fine. Uthi uma wakhe vele abe furious-ke uma ngabe esezwa le nto ukuthi amantombazane amshaye yaze amfake upelepele ngaphansi. Hhayi uthi ugeli mind you mina ngiyahlolwa ngiyingane nje ehlolelwayo. Uthi hhayi ethi ubakhe uzovula icala-ke. Hhayi bethi onesi asihlangani nalokho i-decision yakho mama. Hhayi uthi ugeli ngithi hhayi ungaqala uvule icala makungcono ungahamba uye khona kulowo muzi yabo uyezwa ukuthi kwenzakalani. Hhayi uthi ugeli-ke sambe-ke sinoma. Uthi ngiyagula guys nale nto le kwakuthi ithule kancane ukuthi ngisadliswa amaphilisi yabo. Uthi nje kodwa odokotela basho bathi this is very dangerous. Ingamosha nje your sexual life forever. Yabo le nto abayenze kuwena. Hhayi uthi ugeli-ke ngilentuze-ke hanjwe-ke uthi wahlala insukwana kancane esibhedlela nganomuntu ezine. Then mephuma-ke uma wakhe wathi nje ufuna siphindele khona. But waphuma engekho healed. Kuwukuthi nje kwase kuphelile-ke le nto le ama-pain lawa anjeya ayesefike ebuye ingasafani nalokhuya okube kulokhu ukuthi kubani kanje.
Uthi hhayi ngihambe, uthi mesihamba sibuyela khona noma siye-ke kulo muzi lo. Sifike-ke sisho-ke Nkosi yami ukuthi hhene kwenzekani. Ufike-ke uma ebuze ukuthi ingane yakhe ibiyenzeni ize yenziwe kabuhlungu kanjena nani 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 nani. Hhayi uthi uGeli athi nje uma wakhe or uma wale ngane walezi ngane bene-unapologetic ziphike kwandaba yabafana iy'ngane zithi nje hhayi ziyazi yona leyo nto kumshaya zimshayele kodwa eyapelepele akaze zimgxishe upelepele no akakhuluma iqiniso. Ngisho kungabiza obani bani bani bebekhona yezwa. Zona zimshayile kuphela ziyiphike kampela zithi shuthi ufakwa amadoda akhe opelepele. Uthi zange y'penda iy'ngane ngale ndlela yokuthi noma agcine engasakwazi ukukhombisa nje ngestori yezwa. Uthi uma angiyeke hhayi vele indaba yokulwa yayinobani ukuthi iy'ngane ziyalwa. So leyo ndaba nje akaze beyi-entertain ukuthi zingishayile. But uma into yayimlwisa ukuthi ngifake upelepele ngaphansi. Hhayi uthi-ke nje uGeli ngiduma isikole sonke ukuthi mina ngafaka upelepele ngalala nomfana wangifakela upelepele. Uthi isitori sesishintshile sekuthiwa ngalala nomfana wangifakela upelepele ngaze ngayovuka esibhedlela. Hhayi uthi uGeli ngiyibhulishe kulesa sitori uyabo uma ngidlula abantu be-company yami kushiwo kuthiwa lo walala nomfana wafakela upelepele yabo. Uthi nje sekuhlezi kubili leso sitori. Uthi ngiyigwala guys, ngiyigwala leli elisabekayo. Uthi hhayi le ntombazane ihlezi ingi-provoke-a le ntombazane yalo mfana. Oh uthi first things first uma ngibuya esikoleni ngiye kulo mfana ngifike ngisho ukuthi yazi mfethu khona into engiphatha kabi. Iy'ngane y'fike zathi wena uthe. And mase ngibuka abangani bakho vele abasamkhulumisi. Okusho ukuthi vele uwena umuntu ohambise le ndaba le. Asithi vele umfana bayahlanya bayangihlanyela mina sengingaqhasta mina. Ngeke ngize ngiqhaste wena ufana nosisi wami. Uthi nje umfana deny yonke into. Uthi hhayi okay siqhubeke sibe cool nomfana but just angisafuni nje ukuthi ngihlanganisa nawe because uzongifaka ey'nkingeni. Kuyimanje angikho right because of you ney'nhlanya zey'ntombi zakho. Hhayi uthi okay fine. Uthi hhayi we guys intombazane inginakashele intombazane hlezi inginaka intombazane hlezi ingibhulisha intombazane. Uthi njalo intombazane iphila ngokungibhulisha. Uthi hhayi this one time ngiy'tshele nje yabo le ntombazane ngizoyibonisa ama-feelings-ke namhlanje. Uthi hhayi nangempela-ke ihambe-ke okay iqhubeke-ke intombazane. Uthi nje bengibhuqa ngihlekwa ngokuthi nje ngafaka upelepele mina ngikhuluma iqiniso ukuthi ngenzani ukuze ngifake opelepele ey'ngqeni nangaphambili kanjani kanjani. Uthi nje sengiy'hlalalala leyo nto leyo. Uthi hhayi iphinde ingitshene ithi ayiphelile namhlanje futhi iyaqhubeka. Hhayi bo uthi uGeli ngingasa-understand-i ukuthi kanti yini engiyenze kule ntombazane yabo. Uthi hhayi ngithi ngiyadlula futhi kuleyo ndawo sengihamba ngedwa vele manje fice bangilindile futhi oGeli. Uthi babengilindile bephinde bengishaya. Uthi uGeli yabo nje ngibona ukuthi ngathi sengiqala ukuphila impilo-ke manje engingayisayinelanga-ke. Futhi njalo mina njengama-Fridays mabefuna ukungishaya bazongivimba nje bengishaye yabo. Uthi hhayi this one time ngathi hhayi nami kuzomele ngiy'vikele as a person yabo. Uthi hhayi ngahamba-ke. Uthi mengihamba ngafike-ke ngale ntuzane ngahamba nayo-ke intombazane-ke. Oh uthi ngahamba ngedwa-ke uthi ngawafica amantombazane angilindile. Uthi ngaphatha ummese guys. Uthi into engangingangaze ngicabanga ukuthi ngobe ngiyenza ngoba ngase kwase kula I was up to here. Ngeke njalo uhlale uvile nje uyashaywa ushayelwa nento ongayazi. Bangenza noma yini yabo. Mhlawumpe umunye uthole ukuthi bazophatha into ezongihlukumeza nje yabo. Njengakho nje ukuthi bekufake upelepele or beze ba-explore-a ngayo nje zonke izinto ey'ngasile bayizenza kuyena bemfake lapha ngaphansi izinto. Hhayi uthi uGeli ngabona ukuthi ngeke I cannot live this life. Uthi hhayi ngaphatha umbese-ke this one Friday. Awu uthi ngabafica bengilindile. Uthi hhayi le ntombazane-ke le yakhona yangishaya yaze yahlala phezu kwami. Uthi uma ihleli phezu kwami ngavele ngawukhipha ngawufaka guys yezwa. Uthi yo ngathuka cause ngangingalindele ngayibona ithamba ingane yabantu. Uthi ngathuka ngawuthatha ngawutshinga ngawubeka laphaya. Uthi uGeli hhayi bo amantombazane wonke ababaza bathi wenzeni. Uthi babaleka abangani bakhe bagijima bayomenyezwa. Uthi ngisusa phezu kwami ngabaleka. Ekhaya bayakwazi kuyaziwa nje ukuthi ngihlalaphi even though kukude but wonke umuntu uyazi ukuthi ngiwasendaweni ewukuthi yabo. Uthi ngabaleka uGeli. Uthi mengibaleka ngangaya ekhaya ngabalekela uthi kunesinye isihlobo futhi. Uthi ngabalekela ka-anti wami. Uthi mengibalekela ka-anti wami ngafika nangempela-ke uthi hhayi kushuthi indaba yaba-serious nhlanhla leyo uGeli wangashona but nje walimala into e-serious cause wahlala nje ngisho e-ICU for days. Uthi ngay'tshela sengibalekile ka-anti uthi nje yangena i-call. Wathi nje uma ngane yami uma ukwazi okulungele ukubuya
Uthi hhayi nangempela ngathi mina ngiyasaba ngizoboshwa. Uthi wathi nje ngane yami uma ukwazi ukukulungela ebuya. Noma bekuthiwa ukuphi la ukhona, but nje uma wazi ukukulungela ebuya. Uthi lapho angaka-update ukuthi ingane ishonile noma kwenzekeni. Yabo ukuthola ikhona umzala wakhe ekhala ethi nje ngane yami wazi ukukulungela ebuya. Uthi yo ngale ntuzakhe, uthi ngangamnaki uma because ngiyasaba, ngiyazi vele ukuthi lento engiyenzile i-case. Uthi hhayi, kwavele kwangena i-call yase-police station-ke manje. I-call lamaphoyisa, athi amaphoyisa, sibani bani wakasibani bani, uzosiza usizele la. Ngoba uma kuze kwaphuma thina sayobheka ngeke kuze kube mnandi. Uthe ngafonela umama futhi ngakhala ngamtshela ukuthi mina ngiyasaba ukuboshwa. Sathi manje buya ngane yami buya. Kungcono khona ukuthi nje uy'buyele ngoba uma ukweze bakucinga bona kuzoba into e-serious. Uthi ugeli eyi ngabuya yezwa uma ngibuya uma kwamele ehambe eyongi-hand over e-police steshi. Lapho ngiseyingane uthi ngase ngifunda e-high school but ngase i-age yami uthi ngaphuza ukuqeda yabo I think wayesevumile i-age yakhe yayisivuma ukuthi usengaboshwa ngathi angizazi iy'ndaba zokungaboshwa. Uthi-ke ugeli-ke avedane, uthi-ke ngahamba uthi uma wahamba wayongi-hand over guys e-police steshi. Uthi usizi nokukhala okwakukhona. Uthi ngahlala phansi nelentuzana nephoyisa ngilichazela into engidlule kuyona, i-bullying engidlule kuyona nokuthi ngazama le nto ukuyisho. Uthi nje kwathiwa koda ayi-justify ukuthi ulimaze ingane yomuntu. Uthi lapho ngangingakazi noma ushonile noma unjani. Uthi hhayi bagcina bengitshelile ukuthi intombazane ayishonanga, intombazane iyaphila. Uthi ngaboshwa guys, uthi ngahlala ejele for a year and 6 months. Uthi nje kwaphela lapho, kwaphela nje nendaba yami yokufunda cause after lokho ngaphuma nje yaze ngiphinde ngicabange iy'ndaba zokufunda. Uthi luckily ngaboshelwa ejele langasekhaya. So most yabantu engangivalelwe nabo ngafica abantu engibaziyo. Ngathi ngaxoxa hawu nawu la amantombazane-ke cause le ndawo engangidlala kuyona vele futhi amantombazane akhona ay'ganile. Uthi ngaphuma-ke after that 1 year 6 months koda nje kwaku-hectic, kwaphela career yami, kwaphela ndaba yokufunda not ne-career. Uthi kwa-matric lo angazi nje ngiphinde ngicabange ukubuyela esikoleni. Kwalawo mantombazane aze ngiphinde nje ngashintsha ngisho indawo ngacela nje khathi ngicela ukuyohlalela emafamu amanye asekhaya. Ngay'hlalela khona through amantombazane ayekade ehlukumeza mina but ekugcineni kwasafarisha mina. So siphela lapho-ke guys isitori sanamhlanje. Thank you so much for watching. Ningakhohlwa sesino-super thanks. Uma kuwukuthi usuyavela already ngicela ukuthi niyenze njalo guys. Thank you so much. Ngizoqhubeka ngilokhu nilethela ama-stories. I hope you are learning something from each and every story engiziphostayo. Thank you so much. Siya-subscribe, siya-like, siya-share, siya-comment, siklikhe ne-notification bell ukuze soba bokuqala ukuthola ama-notification uma wukuthi siphoste i-story. Thank you so much. Love you.